noma isimo simanzonzo thokozela indaba eshisayo noma isimo simanzonzo. Ngibingelela ngiphinde nginamukele kubathandi bomculo masikandi ke usehlisile lapha ke yena ke uSimiso ke umfo waKhumalo ezehlisa ke kubona ke abalandeli bakhuzana ngenxa ke yokuthi ke wakwaposta lapha ke ama-post ke engaqondile ngaye ke lapha ke indlamlenze ke uxolisela ngempela ke nansi ke ivideo exolisela yena mathupha lapha ke uSimiso ke umfo waKhumalo ke umfana ke osemncane personally and ngithanda nomculo wakhe. So lento yakho ukungena ezimpini zomaskandi leyo nto leyo i-wrong ngoba wena useyivukani ngathi mina okay mfuthu ake sikuye kwevukani ngoba kushuthi awungazi ukuthi ngiqale nokucula. Okay, is fine. So ngase ngimbuza ke mina ngathi nabafowethu niyena nenzwa yini ukuthi ukhuzane limenza umuntu omubi kangaka, ukhuzane umuntu oright umuntu omuhle. Why nina njalo izimpi noma izinto manizama ukuvikela ukhuzana nimvikela khona noma nizama umsekela lemsekelo bese nithuka abantu, uyabo. So bafowethu wasethi kimi cha mfowethu lento le ifana nebhola, uyabo, ukuthi ibhola mawulandela leli qembu lilandelayo so kufuna ukuthi ke umuntu ungathathi iside ngoba wena wathatha iside usulwa neleli iqembu leli liphikisana naleli qembu. Ngathi mina no, ganza wethu anazi impi isuka ngento encane, ukulimazana kwabantu kusuka ngento encane, uyabo. So ibhola lifani nalento eniyenzayo, uyabo. Inhlamba lezi nizithukayo angeke akwenzeki i-team yebhola ifidliwe bese kuthukwa abalandeli benye team. Kuyachonyelwana nje ebholeni kube mnandi kube nje akuhlekwana ohlekayo ukuthi awaye walishaya ikhanda awu izinadliwa sawina yabo lento nje ngaleyo kube lokho nje. So lokho enikwenzayo kumaskandi akusiyo lento le yebhola nina senisempini bafowethu. Ngase ngithi bafowethu iyekeni lento enenzayo ngoba ngelinye ilanga kugcina kufa abantu kungenasidingo, uyabo. So ke ningane zakwethu nina iyekeni lento eniyenzayo. Mina kahle akukho la engabiza phatha ngeze igama lakhuzana kushuthi nje kwaba upelepele esilondeni ngeleso sikhathi leso engaphosta ngale post engayiposta. That's why kwafika ukuthi mina ngithi ngiyaxolisa ngoba into engangixolisa kwakuthi ifike kabi nina niyithole kabi lento engangikhuluma yayingaqondile ekutheni ngiyalwa noma mhlambe sengiyilwa nobhuti ukhuzana cha, uyabo. So ngase ngithi ke nani ke kuyekeni ke lokho ukuthi nithuke abantu, ake niyiphathe kahle madoda. Hayi la ngizwa ke iphoyisa kodwa nje bafowethu sengisho nje ukuthi cha ingane zawethu alikhe libi njoba sikuthanda nje umculo siyafana nathi nabalandeli. So if kukhona ingoma noma umculo othenga uthanda nginelungelo nami eliphelele ukuthi ngikuthakasele lo umculo njengomuntu ophilayo nje normally, uyabona. So ukuthi wena lo muntu engithanda ingoma yakhe wena umthandi akusile icala lelo ukuthi kufanele mina wena ungithuke, uyabona. Asiqhoshelane noma niqhoshelane, mina ngithanda noma umphi umculi mina, uyabo, ngoba mina ngumlandeli webhova, ngithanda umgqumeni namanje ngithanda umgqumeni, but umuntu owenza kahle ngeke ngimlalele ngimnike isikhathi. So bafowethu ake niphatheni kahle, impi iyabulala bafowethu, niyeke inhlamba lezi, ncomani la kumele lincome khona, nigxeke la kumele nigxeke khona, kodwa inhlamba bafowethu azakhe. So ke bafowethu ke iphatheni kahle, hayi wangathi angizwa ke lensizwa. So nami ke namanje futhi ngiyaphinda futhi ngithi uma ngakhuluma kwaqondana nobhuti ukhuzana ngiyaxolisa kuyena mfowethu, ayikho into mina engangikhuluma mhlambe inhloso ukuhlambalaza umculi omunye uthile noma ukuhlambalaza ukhuzana. So bafowethu sizingane zandawonye.